Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on the same way latest episode. Kodwa wayethini uDJ Sindo kule yamnyaka emdala. Wayethi uDedu usebenzile. uDedu achivile. Mase yakhuluma nguDede. Athi mina nguDede. Mina ngiprovider. Cela nginginyuse. Ngemali yami ukhala ngani ngizokwenzela guys, ngifuna indlela right yokuthi halala. Nibonile ke the recent episode ukuthi kwenzakalani. Uthi ke ugirl we are pregnant. We guys, yazi into engiyibona sisathi halala yini into engiyibona inzima mhlambe la kwisithembu ukubuka ubaba esenza ama-corrections efike abone abangaphambili kuthi lo ufika kamuva because usezwile ukuthi abangaphambili bebekhala ngani masenza ama-corrections. Avele abe u-better man nalo osekugcineni. Akuphunyula lana kahle kahle kodwa halala ke kwentombazane kumakhwela. Kuyasho ukuthi wife number 5 siyakholelwa ukuthi wife number 5 ngempela naba bejabulile nobaba uMseleko. Sisazoqhubeka senze kahle i-full review kusasa makwenzeka. Bye.